Welcome to Ngobo 20 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngobo 20 Shop I channel. We are here at Loftus Versfeld, Mamelodi Sundowns 1. Orlando Pirates 1. My brother, how's it? Shapunjani Bhuti. Shop, welcome. Oy unkululeko sibongo ngakahlophe ngihamba nosisi eSundowns. Oh, Sundowns 1. Yebo. Ni Sundowns. Yebo siwona. Siyabonga ukuthi kuyibe draw at least. Angeke uzolala engadlanga. Kodwa bekimtshenile ukuthi bashaya 3-1 namhlanje. Ngimtshenile naye 3-1 nawe ubonile Yena wathini? Bona ne abane bayetsa win. Yeah. Bane banahane Masandawana. Okay. Yeah, so win is for us. It's for you. So we just gave them yabo. Yeah. Ukuthi hayi nabo bafile ukuthi ba right. Yabo. Yeah. But I win yethu. Number 1. What's your take on the game today, man? Igame mfethu bimnandi angifuna ukuqamba amanga amajita adlalile ngapha nangapha kudlaliwe kamnandi kodwa kahle kahle ama chances watholile nawo ngisho wabonile amabili asithi wapolice first half uyitholile chance naye usiyema second half 1-on-1 leyekile okay ifike kufanele ngabe ulifake ngaphakathi mebona ukuthi ngeke akwazi ulikora ngoba already bekunomuntu wethu ekufanele aqedelele ibhola ngaphandle kwalokho hayi ngithi bafana idlalile bafana ngapha idlalile ngiyabonga mfethu bafana idrawing ngapha ngapha idabi yasemzansi So man of the match yakho bobani? Hayi mina ngihamba nombokazi noma uApolice noma bemkhiphile kodwa uApolice yena hayi game bekuyakhe yena hayi badlalile mfethu. Wena ubani umbone edlala mnandi? Mina ngiyadlala. Okay, all the best my friend. Thank you so much. Ngiyabonga mfethu. Thank you.